Sanibona bafowethu, good afternoon, Dumelana, Bsheni, bonjour bafowethu. I believe right bafowethu. Bafowethu kune-information encane la ngifisa ukuthi ngiyishare nani bafowethu. Information encane yama-candle sticks noma candle stick pattern ukuthi abaleke ngani market. Khona ivideo angayenza, ngisazi noma ngichazele umuntu noma ngenza ivideo ukuthi amakhandlela ewodwa axoxele ukuthi imarket imayelana nani, like ibheke kuphi. Ukhumbule ukuthi imarket into ebalekile ukuqala before uqala usuku lakho lokutrade ukuthi ufound out direction emarket ukuthi imarket i-trend up noma i-trend down. So ngisaphinda futhi manje ngiyasho ngithi uma umuntu ofuna ukutrader ngepiece, understanda ama-candlestick pattern. Lokho kuzokwenza ukuthi ube free entweni oyenzayo noma understand into oyenzayo. Ngisho ngakuthiwa kuwena kunzima identify i-direction ye-market, kodwa uma understand ama-candlestick, ake ngithi ikakhulukazi la one day ngoba usuku vele lisuke kuqala ngithi uyabona leyo nto ikwenzela izinto zibe lula, yabo. Hayi ukuthi uzo-analyze, kodwa ngokwami engikucelayo, uma mhlambe uba ne-confusion ukuthi kanti zikhipha noma kwenzakalani kanti manje ukuze ngibone i-direction ye-market, ukhumbule the big time frame inamandla kunama-small time frame, you understand? So ngokwami before uqala ukutrade every day, check ikhandlela ka-one day ukuthi likutshela ukuthini. Ngizokwenza nje iy'bonelo la ezimbalwa bafowethu, ezimbalwa nje iy'bonelo zamakhandlela ukuthi a-powerful kangakanani, ongangokuthi ngampela uma usuvuthiwe kule game noma u-purchase enough ungakwazi uku-investa la inyanga kwigolide. Ikakhulukazi ngikhuluma kakhulu ngegolide lona engililandelayo noma engisebenzisa kakhulu, so angikwazi ukukhuluma ngezinye zezinto engayisebenzisi kakhulu. Right, asiqaleni la bafowethu, asiqaleni nje la bafowethu. Nakho angazi ngizomakha ngani, ngizolikhomba, right, ngizolikhomba. Asiqaleni nje la bafowethu. Nakho leli khandlela leli bafowethu la breaker la kule structure, uyalibona ukuthi ukubreaka kwalo leli khandlela laba momentum laba i-bullish engulfing. Uma wazi amakhandlela uyazi ukuthi i-bullish engulfing imele ukuthi imarket iyaphezulu, yabo. So uyabona ukuthi ngekhandlela lelilodwa usunayo i-clue ukuthi imarket ifuna ukuya phezulu, awunayo confusion yani yokuthi uzokwenzani emarket. Ukhumbule imarket mangabe iya phezulu uthatha only buy, ama-opportunity ka-buy, not usell, ngoba usell kusuke kwama-correction, kusuke kuyi-short term kakhulu usell, right? Uma uzo-check-a la, yabo nje, uma uzo-check-a la ngane yakwethu, buka la i-bullish engulfing and laphumile la retesta lana laba ihama futhi nayo also ikhandlela lakabani lika-buy. So uyabona ukuthi mangakuthi uyawangenanga kule bullish engulfing la ihama futhi iyakunika umqondo futhi again ukuthi imarket iyanyuka, imarket i-ready ukuthi iyanyuka. Uma uzonothisa-ke kusukela nje kule hama, ke sikhulume ngale hama engikhombile ngombala blue, ukusukela nje la kule hama uze la wonke lamakhandlela uma ukuthi uyabheka abelokhu enyukile, okusho ukuthi wena uma istory sakho usazi noma ubelivela kuma-chart pattern and candlestick pattern le ngikhulumayo nje manje amakhandlela, sho ukuthi wawuzo-investa 1 2 3 4 5 days, right? Igolide liyakhokha 5 days u-investile. Why u-investile? Ngoba istory sakho uyasazi. Into engifuna ukuxwayisa kuyona, engifisa ukuxwayisa kuyona, ile yokuthi ikhandlela make la reject, lenza i-rejection enkulu, lolo suku lolo ufuna ulindele ukuthi ngakusasa uzohlangana nama-consequences athanda ukuba nzimanyana. Ngoba yini? Ikhandlela lithe malivala imarket, lavala li-rejectile, leyo isign ukuthi manje umnotho uyaphazamiseka noma linokukhathala okukhona noma kunokuphazamiseka komnotho. So ufuna wazi ukuthi okay, njengoba ikhandlela livale line-shadow engaka noma line-rejection engaka, kusasa kumele ngikulindele ukuthi mhlawumbe ilokhu i-trade ngeke ihambe kahle noma ngeke ibe no-buy ocacile. Akusho lokho ukuthi sishintshile siye ezansi ngalokho, cha, akusho lokho. Still u-analyze ngendlela u-analyze ngayo.
Okay, nangampela angithi yabo imarket ekade rejectile kuleli khandlela leli. Okay, lethi ngikhombe futhi nalo nanti imarket ekade rejectile kuleli khandlela. Yebo ishadi ingakanani. Nangampela ithe market mayivula yavele yadrop yashona phansi. Ukushona kwayo phansi kwaba usuku olulodwa. Is not about ukuthi siyashintsha i-direction. Ithe mayisivula ke ngakusasa kwakhona, ne? Ngakusasa kwakhona. Ithe mayisivula kusasa kwakhona. Nala makhandlela ngakhombela uthuba futhi. I-rejection le yavala i-market and then ithe mayivula ngampela yadrop i-market ngoba vele ivale ngayizolo i-week. So yadropa futhi ongangukuthi yazajika la. Ithe mayijikalana and le khandlela lihama-ke ihama bafethu siyazi ukuthi akabhayi nala nansi ihama. Uyabona isikhathi esiningi ukuthi igolide makela veze ihama kuyahanjwa nansi ihama. So the following day imarket mayiqhamuka izovala and then kunehama kanje. Usu-aware wena uthi okay isi-market isizonyuka futhi. Akekho osukwazi ukuthi izonyuka how many days, 2 days or 3 days. Kodwa usuke usunayo i-clue ukuthi okay imarket izonyuka futhi nansi ihama funa ngikulindele lokho-ke. So wena as a trader indlela elula leyo ukuthi bafethu ufound i-direction ye-market. Ungalokhu udlala abantu bekwenza isilemu bethi khokha imali ufunde la ufunda into engekho. Ukhokha imali ukhokha into engekho. Funda mfethu ku-internet ku-YouTube akhona ama-video wethu ayafundisa uthola information equality. Uyayibona information equality. Ngiyangithanda ukuthi isikhathi esiningi ikhandlela malivala kanje mhlawumbe lihama unimakhe kanje. Because isikhathi esiningi i-trade ayiqali ekugcineni kwekhandlela. Iqala la ugcine khona ini i-rejection. Mangikhuluma nge-rejection ngikhuluma ngale shadow le bafethu. Ngicabanga ukuthi iyabonakala ishadow yakhona nansi nje inkulu. Ngikhuluma ngale shadow le. Ngikhuluma nje ngale shadow le bafethu. Angithi yabo ikhandlela lisuke la reject egcineni la forma ini ihama ikhandlela likabani likabhayi ngokomthetho we-market. Right, ufuna ulimakhe kanje ulimake ekugcineni kwayo ishadow ngqo because ishadow le iyakhombisa vele already ukuthi no ngiwiki lana anginawo amandla okuyezansi. Le time imarket ivula yiza lana-ke straight uzochecka la eduze walo line obomvu ku-15 minutes or 5 minutes or 30 minutes or 1 hour uzochecka i-confirmation kabhayi. Uthatha futhi ubhayi la. Why uthatha ubhayi? Uthatha ubhayi because ikhandlela leli elihama ulibona lihama ihame ekabhayi. So walithatha ngaleyo ndlela leyo ini isignal. Akusho ukuthi mawufika kwi-small time frame njalo futhi uzovela ungene. Uzoqale uconfirm izinto ezithile njengawo amakhandlela o-morning star hama futhi uyabathola nakhona o-bullish ngafiki. Ugade futhi nezinto ezibizwa ngama-strip liquidity. Lokho abanye bakubiza ngama-fake breakouts because kuyenzeka ukuthi mhlambe ku-15 minutes iqala imarket engathi iyezansi masiyabuya. Angithi yabona ukuthi mayiqala ngathi iyezansi wena usune-clue ukuthi i-high time frame 1 day isiyaphezulu. Awuyingeni indaba kaselo. Wena ulinda ukuthi ize-actele ukubhayi and then masuyangena. Yilapho kwabantu thola ukuthi umuntu uriska ngemali enkulu ngoba uyazi vele ukuthi maningi amathuba ukuthi imarket inyuka. It's not about ukuthi 100% iyanyuka kodwa usuke nayo i-clue ukuthi maybe 80% or 90% imarket iyanyuka. Nalabo abangayifaki i-stop loss umuthi umuntu uzofaka 1000 ngiyoriska ngalo madliwa leyadliwa. Naye benza same story. Uyabona ukuthi okay imarket ivale nje isimayivula nje imarket la ahlale mhlawumbe ku5 minutes noma ku15 minutes and then avula ama-trade la nqwabe ama-trade. Ukuriska wakhe vele loyo usoyiriska nje isikhathi esincane and then aphuma. Yabo but angiphasisi mina because kulike igambling ngifuna umuntu wampela osazi istory sakhe lokho. Right, sinyuke futhi sesiyakhuluma la ngopowerful bamakhandlela nalelo libona lavala li-right waqhutsheka kwayiwa phezulu. Nanti-ke linye futhi lavala leli futhi li-rejectile again. Leli libomvu liyini li-shooting star. Shooting star ekabani ekasele. Yabo i-shooting star ekasele. Okay, wakucacela ukuthi ngoba ivala imarket nje ine-shooting star ekasele kungenzeka futhi nayo i-drop ekusasa ibe ubani ubhayi. Mawusunolwazi noma une-experience egolide uzolazi igolide alijwayele ukuyezansi. Isikhathi esiningi nje alijwayele ukuyezansi isikhathi eside and liyagoloza kumele ezansi. Izinto ofuna uyiqaphele lezi uma utrade igolide ukuthi okungcono uma unga-understand indaba kaselo khona ungawuthathi linda imarket ize
yenze ubuy masukuyikhona utrade. Ilapho ke le game yokuba patient la idlala khona, right? Naku nala ngimakhile la end of ishadow vele uyabona ukuthi le khandlela futhi eliblue lalinga-rejectanga kakhulu. Ikhandlela la rejecta kakhulu ilona leli yabo, ilona leli libomvu, okusho ukuthi vele njengoba leli leblue la rejecta kancane kanje vele still sasalindele ubuy. Sho ukuthi kwaba nento ekhona ethile ephazamisa imarket, ya rejecta imarket ngaleyo ndlela yavala imarket nje. Uthe mayivula futhi imarket yaphinde yaphusha ngobuy kancane yabuya eza phezulu yabo. So lana nje la umuntu wampela usazi isitori sakhe akatrade la ngoba uyazi ukuthi la kunenkinga. Amakhandlela akhona ukuthi uyabotha kanjani, anama rejection amaningi both side, okusho ukuthi nayo market isuke isazama ukuthola i-direction la yabo. Yes, phinde market la nakho la evala khona ivalile la, yavala kahleke kuleli lihlaza ngoba libe ngaphezulu, okusho ukuthi oba livalele ngaphezulu kwalo line kade uyinkunzi malanga ye-rejection. Sungaba aware ukuthi okay ngawuthola mhlambe ubuy, njengoba ngeke ngasho ngathi I prefer ukuthi uyigolide njengoba libheda kanjani ukubheka amakhandlela kabuy kuphela ngoba uselwa khona inkinga kakhulu. Uyinkinga ngisho kubantu kade bayiqala imarket yabo. So uyabona ukuthi lana okay sungawuzama ke lana ubuy wakho ngampela, ubuy wakho la waphumelela. Nala futhi uyabona leli khandlela azange li reject into etheni, waqhubeka futhi ubuy. Ithe futhi market mayifika la according izathu ethile singazazi noma suku nama event akhona, yadropha for 2 days, yadropha for 2 days. Kodwa ukudropha kwayo 2 days ithe mayifika kule level le ebinamandla le bomvu, yahluleka ukuyibreaker futhi ivale ngezansi, yaphinde ya reject yabuya ngaphakathi. So leyo nto leyo ikunika ini futhi, ikunika enye clue futhi ukuthi no, usangawuthatha futhi ama chance la ubheke ubani ubuy la. Lula nje ubomvu lo, usangawuthatha ama chance ubheke ubuy. Ngenhlanhla ke yavele ke yaphusha kamnandi emva kwalokho yabo. Yabona ke la imarket ila iqeda khona abantu ke laba bangakwazi ukubekezela nokulinda, ila iqeda khona abantu ngoba basuke befuna yenza into efunwa yibona kanti imarket yenza into ethandayo. Yabona ke la yavele ungenile la wona, right, yanyuka nje imarket kamnandi, yanyuka yaze yafika la. So ukufika kwayo la 2 days cabanga, so profit ngempela okweviki nje kahle kahle usuqedile. And yabona ikhandlela lakhona livale linjani, li momentum. Mangikhuluma momentum bekhandlela into enje, yayibona lento ukuthi ayinanga ngisho ishado lento le, ayinanga ngisho ishado lento, ikhandlela nje fit okhomba ukuthi ubuy usaqhubeka. If kade une trade on mawukuthi ubufuna ukuyihold, usangaqhubeka ube nesibindi mhlawumbe sokuyiholda and then mase uyayikhipha following day. Leli la rejecta leli isikhathi market ivala lana kahle bafowethu. I'm trying to show you ukuthi kubaleka kangakanani uunderstand amakhandlela, kubaleka kangakanani ewodwa. Akhuluma nawe ngihlezi ngisho lona. Yabo leli ke la vele la rejecta leli laba inkinga nje, laba indecision, laba nama rejection both side, okusho ukuthi likhandlela la likufakela isign ukuthi baba njengamanje something coming and it's not good for you as a trader. So buka emva kwalokho wathi nje mayivula nje market lolo suku lolo kade vele livali rejectile, yavula lana ngithi wadideke buya walinga udideke buka la. Angithi leli khandlela la reject lashona phansi ongangokuthi lize nalo lazojika la, lazojika la, right. So uyabona ukuthi kahle kahle yabona nje ku-small time frame le ndawo i-ranging noma sothi i-consultation noma i-ranging angazi ngayibizwa kanjani, kodwa yona indawo efika imarket ibe inkinga nyana impela kakhulu kuyona lena esikhathi eside futhi. So uma umuntu ongakwazi ukutrade noma ongakwazi ukubekezela la kukhahlela khona imarket la okwakho yabo. And uyabona amakhandlela wonke ukuthi awekho right kanjani, uyabona ukuthi awekho right. Okwakho as a trader uzungayiniki ilokhu into enzima. Mina ngokwami uthela nje ubuy kuphela, mayibuya la uthatha ubuy, mayibuya futhi la uthatha ubuy, usele ngendaba yase igolide linamandla kakhulu manje phezulu. Uyabona ukuthi lana let's say ubuthathile ubuy wakho,
okay waphuma ngempela kuline obomvu yabo. The following day yathi mayivula futhi imarket, yathi mayivula nje imarket kusuka la, angithi yabothi avela yakudedela ukubhaya ungakanani, okusho ukuthi uma umuntu oriskela ukubhaya isikhathi esiningi, ngisho kuthiwa imarket awuyazi kahle kodwa usuke unama-chances amaningi ukuthi wena wenze something imarket. Yilana-ke futhi manje la ngikhona, nakho la ngikhona, buya ungalahleki, uyibuka kahle into engenzayo. Nakho lavala leli khandlela leli li-momentum again, yabo, limnandi lika-1 day li-momentum, right? Uma ulibukisisa kahle lalicacisa ukuthi imarket isazonyuka insuku ngoba linamandla kanje. Ithe mayivula imarket yathi ukudropha kancane, angithi ngithe kuwena khohlwa indaba ka-sell, forget about sell, okwakho uxuthela ubhayi isikhathi esiningi, ikakhulukazi uma imarket ungakayijwayeli ngoba igolide unzima kakhulu usell wakhona, ubhayi wona alright. Angithi uyabona lesi time idropha la leli khandlela lidropha laze lafika la, yabona ukuthi ovele manje kuyafana uselifile lo line obomvu lo, yabo, kuyafana uselifile lo line obomvu lo, noma ucheck wa left ubuke leya shadow leya nansi ifike nje kuyona ngqo. So njengoba ngishilo, wena usuyaqala kwi-small time frame ucheck indaba kabhayi la, uyangena ngobhayi buka futhi yavele lahlehla nawe labuyele emuva lakhokhela, waphinde and following day before le reject naleli la eda futhi uma ukuthi mhlawumbe usahleli ne-trade. Ingakho ubona abantu kwigolide uthothi umuntu hold i-trade mhlawumbe inyanga esu-6 bani, because igolide isikhathi esiningi liyaphezulu, and maselenza i-consolidation alinqeni ukuyenza 3 months. Lapho-ke kusuke ku-trade ngama-demand and supply isikhathi esiningi ngoba lisuke lingenayo i-direction ukuthi li-trenda up noma li-trenda down. Into eliyenzayo kusuke lenza i-ranging, so liyaphansi liyaphezulu, so demand, yabo. Mina ngisho lenze njalo, mina I prefer futhi nakhona ukuthatha ukubhayi isikhathi esiningi ngoba uselo wakhona uhlezi kuyinkinga. Okay, ngikhomba lawa-ke manje, buka-ke lana ukuthi lamakhandlela enzani, rejecta aba ma-indecision lawa nje ngokhomba u-2. And uma unothisa ubhekisisa kahle, ayikho into esile yenzeka, yabo. So uyazi-ke vele umthetho uku-analyze, u-analyzile vele la ngoba uyabona ukuthi lana kahle kahle ziyaconsolidate la manje imarket, ayifuni ukuhamba into esile noma zenza ama-correction eside isikhathi. Namhlanje i-Monday, right? Today is Monday. Ngifuna ukukhombisa elango lesihlanu, nali ilango lesihlanu, buka ilango lesihlanu livale li-momentum noma li-bullish engafiki, uyabo. Bullish engafiki ikhandlela likabhayi bafowethu. Ithema ivula imarket namhlanje bengi-aware mina ukuthi into engizoyilindela i-drop nyane encane noma vele lisuke liqashule liphezulu njengoba lenzile ne. Ithema ivula namhlanje imarket yavele yasuke yenzana imarket yathi nje kancane kwi-small time frame yashona phezulu. Uyabona ukuthi-ke uma uzo-understand amakhandlela yonke into yakho izoba lula ngoba uzobe usuhlanganisa nani, uzobe usuhlanganisa noku-analyze kwakho, so yonke into ozobe uyenza uzobe une-confidence, u-proud futhi ngento oyenzayo, ungaqageli, yabo. Awona nje ngiya-15 minute manje ebengene kuwona mina ngase ngiphuma. I-trading view le bafowethu angitrade mina nge-trading view, into engiyenzayo ngiya-analyze kuphela kuyona, ngitrade nge-MetaTrader 5. Yes, njengoba ubona la uyabona ukuthi kwenzakalani, ngithi uyabona ukuthi kwenzakalani. Imarket iqale kuphi ukunyuka, iqale after lo line obomvu wayekhandlela lephi langolesihlanu. Why? Because lalivale le momentum, yabo. So uyabona ukuthi ithema iqala nje la yathi uretesta kancane yasiyanyuka imarket, yabo. Ngeke ngathandi-ke mina ukuthatha lo bhayi lo, ngifuna imarket reteste into ecacile noma yenze pullback ecacile njengala. Mina ngingene la isikhathi I'm sure bengabo 1 something like that, 1 ebusuku nakho yabe ku 1 something. Ngingene la mina, why ngingene la? Imarket yenze i-correction lana, i-pullback strong, vele ngoka 1 day wangolesihlanu bese ngine-clue ukuthi vele imarket iyanyuka.
so yalikhipha elibhulishi yaphinde yakhipha ihama. So ngangena la ngenkulu i-confidence ukuthi hayi ubhayi lo. Ukhumbuleke once yafika la mina ngoba ngi-check kwa-left ngiyayiblock i-profit yami nge-stop loss, ngahold i-trade i-trade yami ngiyikhiphe around la, ngifuna uqamba ngiyikhiphe la ngoba vele bengingene la. Ungaboni ngathi i-distance wena incane, yabo. Abanye kuyenzeka ukuthi ungene la stop loss wasenisaba sikhulu, so usho ukuthi uma ungene la yakuprofithela imarket konke la. Mina ngingene la kule hama le ebomvu, zasha ngaphuma around la. Nalana yaqala futhi yenza lento okuthiwa yini imarket ama-correction or consolidation or ranging, it's up to you ukuthi kubiza ngani. Khona enye ividiyo engakhuluma kuyona futhi ngo-left side ukuthi why u-left ubalulekile. Khona enye i-trade engisanda ukuyithatha futhi manje njengaba isikhathi esingakanani, mhlawumbe engabo past 3 mhlawumbe ngicheck la. Lana ucheck kwa-left wadweba i-demand zone yakho. Njengoba ngeke ngasho ukuthi I prefer ukuthi uma urisk uyigolide, riska ngobuy mfethu. Ilinde imarket yenza ama-correction, uriske ngobuy. Angithi uyabona nje la iyenza ama-correction and then wabuka u-left wena la kade consolidate khona wabeka ini i-demand yakho. Nangampela imarket iyaconfirm nala ikhandlela elihlaza eliblue. Abanye bangena 5 minutes, wangena ngampela la, yabo wayishaya i-target market, wathola leyo mali leyo. Imali enkulu futhi, ungacabanga ukuthi imali encane. Uze nala futhi still nala konke la awungeni usele la ama-correction lana ngoba vele ngihlezi ngisho check kwa-left before wenze something, uyabo. Uyayithatha i-trade la, le bizoba nzima le trade le uma uzoyingena ukuthi uzolinda ikhandlela le-confirmation. Uyabona ukuthi ukusebenzisa u-left kukusiza kakhulu ekuthenini uyakwazi ukubeka in la buy limit la, buy limit, and then ifika imarket yenzani yanyuka nawo kanjalo bafowethu. So ile nto bengizama ukuveza ukuthi bafowethu amakhandlela abaluleke kakhulu, ungathathi kancane, ikakhulukazi ka-1 day and 4 hours. Wa-respect into ayikutshela yona ngoba ngampela nake ngizwe bethi abantu imarket namhlanje, imarket isuke ilale ikutshelile kahle ukuthi kusasa ungalindeli lutho okright. Kungenzeka qhamuke, kungenzeka ngaqhamuki, yabo. Njengamanje ngithi yabo ukuthi yenzani ikhomba ukuthi njengamanje i-serious ngobuy, yabo. Ikhomba ukuthi i-serious ngobuy, isi-retestile la okubizwa ngama-correction, yakhipha ikhandlela enjani elibhulishi ngafeni. Ngiphinde futhi ungariska ngobuy. I recommend ukuthi uriske ngobuy kunokuriska ngosele. Osele bakhona ngisho babheke uyigolide abekho right, ngisho ngaya konke ama-time frame babheka, yabona. Uma uriske ngobuy la ungenzeka nje ukuthi uriske ngobuy nje uyibona vethi actually ubuy ungela uthi buy, stop loss sakho sila, yabo. Kungenzeka njengoba vele ikhandlela ka-1 day leli namhlanje libothe i-momentum, kungenzeka ukuthi market mayivala ivale around khona la, kodwa izothi mayivula futhi iphinde ibe namandla okuqhubeka mhlawumbe izifika around la usuphuma nemali yakho. Why? Because usuku la namhlanje uyalibona ukuthi lewo momentum kangakanani. I prefer ukuthi uriske ngobuy if i-direction yegolide ungayi-understand. Ngathi yabo iyaphusha manje ngampela ifuna ukuya phezulu. So bafowethu lokho bengithi ngidlulise. Ngicela bafethu ngiphe support, ningakhohlwa ukucomment, ningakhohlwa ukusubscribe. Ngiyacela bafethu sikhulise i-channel bafethu. Ngajabule ngelanga ngiyibone bafethu isiphezulu. Nami ngimisele futhi ngokuthi ngi-improve ama-video ami indlela engiwenza ngayo, kodwa nje ngisuke ngithi nami ake ngiveze fast engikukhumbulayo noma engikubonayo ukuthi kuke kwangishaya before. Angifuni abanye abantu mhlambe kubashaye. So imarket easy, wena ufuna uyifunde and then ube ne-strategy sakho. Ziningi i-strategy ukuthatha leso sithathayo ulandele sona wenze imali mfethu. Ungalile kwe-stress la kumele ulinde khona menze ama-correction, uwemukele lokho ukuthi uyalinda. Nasemsebenzini yonke into isebenza on time, ayikho into ovele uyenze noma kanjani. Ilunch ngesikhathi, ungena ngesikhathi. Why uma ufika emarket ucishe yaphusha ngampela cabanga ngenanga? Okay, why uma ufika emarket ucabanga ukuthi wena yonke into izoba easy? Everything isebenza ngesikhathi. Everywhere you need to manage your time. Thank you. Bye bye.